Oh, greetings to everyone, bafethu. Igama lami nguSibusiso Ndlovu. Hey, it's been a long time, bafethu. Sesibuyile. Namhlanje ke sikhona lapha entabeni yaseDurban, eDurban. Sihleli la eKhukudlamini Park sizipholele. Angihlele ngodwa ke namhlanje. Ngihleli nontokazi enhle usahlelo ntombazana ethe uma ifuke eThekwini yenza izimanga ngapha nangapha ngoba baza abantu ngoba igele izimanga igama layo bathi uLebo. Siyabona Lebo. Yebo njani? Ngaphila kunjani sisi wami? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Lebo, njengamanje nabo ababukela emakhaya. Yebo. Banesifiso usokwazi ukuthi uLebo ungubani Lebo? Bese sicela ukuthi nje ochazele umuntu ongakwazi emakhaya ohlele emakhaya njengamanje ukuthi uLebo ubani uqhamuka kanjani usiphe nje i-background kaLebo ukuthi uLebo ngubani. Igama lami lase kwi-ID ngoNdibuko. uLebo nickname yami engayithola ngiqala ukudansa eGoli 2008 ngidansela uBhengu Mayenganye Bhengu. Ngaze ngazodansela uMakhazi noMazware. Ilanga nami ngaqala ukubona khona ukuthi ngine-talent nami ngifuna ukuyimela ngiyenze wami umculo. Ilento yamangasa abantu eThekwini ukuthi ibona ithola laphi le ntombazane efenda kangaka ngumvenda vele ngisuke eLimpopo. Manje udume ngokufenda vele. Hayi ngiyayibamba ke indoda Nkosi yami. Uyazibambela? And angidlalisi. Oh okay bese cela usithathe usibeke lapho suka khona okukhuleni kwakho ukuthi njengoba thina sesikubona usufunda kangaka engabe lento uqale emncaneni bakhona noma lento usiqale vele usukhulile bese sikwazi nje lokho dadewethu. Angayiqala ngimncane 2012 ngidansela uMakhazi vele uyambona ukuthi umengene stage wenzani leso sikhathi kwayengakadumi kangaka sasidansa emadorobheni phansi koSpa koBoxer ke lapho ngaqala khona ngiyingane ke ngakufunda ke vele sengikhulile vele umsebenzi engangiwenza vele. Oh ubudlasela uMakhwathi Makhazi the queen of Ton. the queen of Limpopo. Imake umazi kanjani uMakhathi uma ngase nje usiphe nje incazelo uhlangana kanjani noMakhathi uzudase nawe bakuthi umazi kanjani? uMakhazi ngathi ugogo wami nogogo wakhe bancela bele bashiyelana. Wow. Then mina isikhathi esiningi bengihlala ngiseGoli ngekho eLimpopo. Then uma ngibuyele eLimpopo umeyocula edorobheni ngoba vele mina bengikhule vele ngiyingane eziphaphele engasaba abantu ke. Wayengifaka estage ukuthi sibambe icrowd sisebenze kanjalo ke. Sasagcina ke nami sengihamba ezami indlela naye ihamba ezakhe nje. Wazi wajayela ukufenda. Ngoba mina angifoqamba mango uyabona ngesikhathi ngiqala ukubona lapha ena workshop ufenda ufuna ukuza kumina ngabalela achamela ngathi ukuthi intombazane energy kangaka iphuma imake before la uya stage kana la energy le iyathusa ngempela. Before uya stage kukhona yini mhlamba okwenzayo noma cha uwena nje ukuthi nje hayi yazi ukuthini ngoba ngena nje stage nje ngabe la energy ngakaya uyithathaphi yini eyenza ukuthi ube ne energy ngakaya dadewethu? Hayi ngingena ngiyimi nje isipho sami uNkulunkulu angipha sona. Mina nje ngihlezi nginepower mase ngazi ukuthi ngiyocula ngiyojayivela abantu ngiyangena ngenze lento engiyenza nangaphandle ukuthi maybe ngigezele ngenye into ngiphuze enye into cha. uNkulunkulu wangipha isipho sokudansa noma ngathi ongivusa ngilele empedeni uthi angujayivele bayi ziyakhala. Oh dadewethu ya ngiyakuzwa mina so bengisafisa ukwazi ke la futhi again dadewethu ukuthi uma mhlambe uma kukhona umuntu mhlambe ethi hey ngiyibonile lengane le idasika kamnandi angabe esimeni osama event engabe kuhamba kanjani bayakwazi ukuqasha abantu because of udasa ufendana kanjani yabo mhlambe yabona nje into kanjalo bengifisa ukuthi emcimbini uyathola amagigi engabe ayakwazi ukukusiza yabona izinto ezikanjalo nje amagigi kuhamba kanjani lapha kumagigi? Ngasekhaya bengiwathola manje la eThekwini bengakajwayeli kakhulu angakatholi umuntu maybe ozongiphatha ukuthi ngikwazi ukuthola amagigi noma ukwenza ezinye izinto yabo ukuthi ngaphandle ubithekwa ngakalazi kahle kodwa ke eLimpopo bengiwathola amagigi
ngiya nasemshadweni nakumagigi emaklabhini uma kuvula iclub noma uma befuna ama-artist okufanele azophefoma khona noma kwesinye isikhathi bengibuye ngidansela uShibishita then uboshiwe last year then asisakwazi ukuthi sidanse ngoba namagigi amaningi akhe akhanseliwe ngoba usejele. Okay, hey, yisanda zifu umuntu okhuthele kona ne. Usanda zifu umuntu osanda ispan sakhe. Mhlawumbe nje uma ngase ngithi mhlambe uma sekuphindele evarsity sengiphindele esikoleni ngomunye umuntu obuye ohost amagigi kanje. Uma ngase ngikubize for an exposure as usho ukuthi ewe eThekwini abantu abakujwayeli ithuba kanjalo ungalithokozela mhlambe. Yebo ngalithokozela kakhulu. Kuleka ke mina kena wona sikhamisa amagigi ngizokubiza uma kukhona akhonezo. So kukhona lapha ngiyazi yena manje uyamkhumula usizo umngane nami lo hamba njenga wheelchair. Siyaqala ke manje. Cha uyamkhumbula yini usizo lo ohamba nge-wheelchair njenga nami na? Ngiyamkhumbula icrush yami. Usuvela uyashoka yena ukuthi crush yakho cha bengizobuza ukuthi kwenzakalani ngoba wena njalo ufika kumina lapha ongibelesele ngaye uthi siphosesi osasutshela abantu ukuthi nje wena nje kwenzakalani ngosizwe ohamba ngo-wheelchair njenga nami. Ngangimthanda lo mfana yo ngangimfuna yo ngangimfila yabo hey angazi ukuthi wayengamtholanga ngangimfila la mfana yo. Pho kwase kwenzakalani wehlula yini ukumthola ngoba phela wehleze efika sihlala sonke kwenzakalani ukutshela ngoba nami ngagcina ngihamba ke kwaba vele sekukanjalo uthi angimtholanga ke yabo. Uma ngasaqhamuke la njengamanje njengamanje uthi ewe nangu usizo so uma ngase ngisho mina ngimcebe ukuthi wesize nathi crush yakho ungathini. Hayi ngeke manje ke mfethu sengizomtshela yabo mangingambona ngeke manje ngeke ngilokhu ngijikeleza ngale ngimtshela ukuthi mfethu ngiyakuthanda mfethu ngiyakufuna uthi yena uzokuthatha kanjani anginandaba ungcono mina ngizobe sengimtshelile kuphuma enhlizweni yami. Manje ke na wathi debate othi ngeke ngibuza abanye abantu phela abanomali baye basabe ukudetha abantu abaphila ne disability abafana nathi ngoba bathi ya kukhona inkinga samsizini. Wena ke njengoba nje uthi cha uyayithanda lensizwa le uyayifuna futhi so ana akwazeni ube nama doubts njenganabo mhlambe ngelinye ilanga. Hayi why ngoba naye umuntu uyafana nami. Umuntu. Uma umuntu enothanda kusho ukuthi ungayiphi indlela ukanjani. Ngoba kuyafana nalabo abafana nathi abaphelele abanalo uthando. Uthando ulithola la luphuma khona even nohlanya solo ngakuthanda ukudlulisa umuntu oright. Uthando aluyi ngokuthi umuntu unjani, maybe uneselilodwa noma kanjani. Uma uthanda umuntu uyamthanda. Inkinga kunalabantu abathanda istatus kakhulu empilweni. And asisani ndawo istatus mfethu. Ulebe uthi ewe you can love a person ungambheki ukuthi uphila kuphi uphila kanjani. You can love a person without status as long wena nje uma unothando lakhe njengoba naye ethi ewe uthanda usizo size lapho ukhona nansi ingane yakhala mfowethu ethi ewe ayinendaba nanokuthi uphila kanjani uhamba nge-wheelchair ithi nje ingane nje ine crush kwena uyayibona nje nafe size fethu awenza ama movement fethu thina sisiphosa sethu Ndlovu TV sizokulekelela ukuthi ewe uyithole lengane noma ngilekelele wena ne usho kanje ya ngoba fethu behleli nayo ke la intombi edasayo intombi ya7 kusacela ungiculele njena ingoma eyodwa njena eyamakhathi yaziyo njena ucule njena ngesivene cause I'm so surprised ukuthi mina this lady uhlobene nomakhathi the queen of Limpopo bafethu ngiphethe intokazi yabo makhathi la ecele kwami ngisacela ungiculele njena ingoma eyodwa nje esivenda please amakhathi noma eyami uyacula nawe
Efethi uLebo uyacula. Indaba phona ongasho ekuqaleni. It's funny wena sekho lapha khona bekusicela ukuthi nje njena usitulele ingoma nje yakho nje eyodwa nje. Bono langa lingaphi ndotanganeza chira ndofuna chira wayikwasha bono langa lothe uzino ngeke ngisayisa phambili iphelela lapho. Imake mina ngize ipoyo langashulana ngesulu ithini wena mase cela nje usunderstandise phela sina sazidusha singamaZulu kodwa umculo lo wena ubadla shem size sime ngophoza wodwa siudasela ithini kene le ngoma yakho Ithi ngathanda umuntu orong ngazi ukuthi uzongiphula inhliziyo. Ngangimbona kungomunye umuntu engangithi uzofika ayishintshe impilo yami kanti uzophinde naye ezongilimaza la enhlizini yami. Imake wo kukhona yini wakhetha Kakhulu mfana yabo mangathiwa ngiyambona futhi ngisho ukuthi mfana ijele ngalifunda ngayo la muntu mfana. usho ukuthi nje nongamqoma phasi Yeah, wayimosha isikhathi sami. kodwa wena yohila ngelinye ilanga yabo ngiyakwazi ukumxolela ngoba sonke from where we coming from akona especially sandene khona lo muntu lona othi mombone yabo kodwa amakhamba isikhathi ube uthi uma simona uthi hayi yabo Yeah. kodwa wena siyathokoza kuba nawe thina lapho labo so nje sikufisela konke okufisayo for this year abafethu nansi ingane sicela wena obukele lana ukuthi unomcimbi yashada unamagigi uvula mhlambe something ukhona Lebo mbize azokushayela isipani bafethu lona le yashaya isipani mina ngiyazelela eThekwini Lebo obatshela usona isipani awusinengi uyasinebula Hayi mfethu noma kanjani. Angisincengi nje mfethu and angisifundi manje lento ngazalwa naye egazini. uNkulunkulu wangipha lesipho. Angisithatheli futhi ama-chance. Hayi sibonga siphose sesindlovu nje isikhathi nje osiphosene ukuthi sihlale nawe nje mhlambe nje amazwi nje ongawadlulisa kuba bukeli nje angathini nje dadewethu. Into engayisho ukuthi nje sicela ama-support abantu basimeme emcimbini ngoba siyingane ezincane ezamayo asenza into engirongo maybe like ukuthi soze singene kuma-drugs senze into ezingasile. Uma usipha nje support ukuthi sikwazi ukuphila nje impilo yephambili. Wow, amnandi amazi. So uthola kanjani from kuma social media mhlambe uma kukhona umuntu kona othi ya ngiyambukela ke nangukena uLebo so ngifisa ukuxhumana naye. Umuntu angaxhumana kanjani nawe yabo? Ku TikTok nguNdibuwo, ku Facebook ngoLive Girl Love Me. Ey'ndaweni ey'ningi nakuma social media ngibiza igama lami langempela uNdibuwo Mangani. Angibizi lika Lebo ngoba akusile igama elisepasini engalithola emgwaqweni ngiqala ukucula. Mhlambe ngene umuntu ofuna ukufonela kanje. Mhlambe athi nje ngidinga inamba yakho. Sicela nje ukuthi usaliso bapha abantu inamba yakho. 0793474035. Uliphinde futhi. 0793474035. Sisipho sesindlovu sijabulele kakhulu ukuhlala noLebo uLebo ihlobo samakhathi the queen of Lepompo sina sithi sithathela lithuba lelimbukele emakhaya sobe sibuye ngelinye ilanga sesibuya nabanye sithi siyabonga kakhulu isikhathi senu sinikeze zona Sipho Sendlovu TV danke.